Ngizithuphi. Ngapha. Ngizwa ama-voices ngizomshayisa yezwa kushaya elinye sedlulile awe ngabukile. Ngibubisa. Ngibuphi. Uthole intombi. Akangibona ukuthi ngisemva kwakhe uhamba nentombi. Bahamba indlela abangajwayele ukuyihamba. Ubani yena lo amtholile? Futhi ngibona ukuthi uzibenzani ngoba akangazi ukuthi ngisemva kwakhe. Wait, do you have any? Isikhathi senilesi? Isikhathi senilesi? No, longer, but now I don't know ngenza ukuthi ngistay lapha. Uba ukwenzile? Yena. Ugeli lo, uyena lo kwenzile ukuthi ufike late lo geli lo kwenza ukuthi ufike late? Uzongishaya yini? Uzokushaya. Mana. Ngizokushaya. Uphume ngo-1:30. With the belt. Uphume ngo-1:30. Musu kusho ngesingisi, mususho ngesingisi ufuna ungiqhatha nabelungu. Musu nje ufuna ungiqhatha nabelungu sikhuluma ngesiZulu. Ngizokushaya. Uphume ngo-1:30 and ubhema ugeli lo, ulo geli omblemayo. Uyena lo geli. Mana. Uphume sasini? 1:30, right? Mom. What time did you get out of school, girl? What? What time did you get out of school? 1:30 today. It's Friday, right? And what time is it right now? Guys. It is 2 something. It's either 2:50 right now or 2:40. So that means it's been an hour. When ungabuyile. Uhlala lapho again? But there. Ufuna ngiphule ugeli mehlala ngale emuva uhlele ufuna. Well, she wanted to follow me and I told her to not. Sesikhuluma ngesiZulu. Ngitshela ukuthi ngangifuni. Okay, so khuluma nawe later. Honey, where did you leave? Over there. Oh, I know the where my other house side. is. Yeah. Then does your parent know that you're shh? Does your parent know that you're this side? Do they know? Ma, ngazi about her parents. Ngimbuzile ukuthi ini. Okay, let's walk back home together, okay? Because you are far away from home, and I don't think your parents will be happy if you are this side without them knowing. I don't mind you visiting, but I also mind if your parents don't know. When musu kuyishekisa la ngathi uzofa ibhandu yalazi. Sambeni. Mana. Sambeni.